Siyabingelela lo bingelela udokotela unomasheshisi washeshisa impilo yendoda ingenamali kwasekuseni nemali. Hawu noshishilizela umcebo ngobumnyama phansi eTanzania eMasoko eKilwa. Usibhakasa Mandiya siyababa singikhumbuza uBrian. Sikiphiza ngesizwe. Sanibonani namhlanje ngizokhuluma nabantu abathi mina sengiwusebenzisile umuthi. Kodwa ngiwubona umahluko. Angazi noma umuthi uyangisebenzela, omunye uthi mina ngithwasile. Kodwa still izinto zami zisafaza. Omunye uthi mina sengize ngembulwa ngisho ingubo. Sengibuye emanzini nabafundisi abadumile nezinyanga ezidumile ziyongigeza. Kodwa still angiboni umahluko, angisazi ngenze njani. Impendulo ithi thola inguve yabahadi. Umuthi engulande eMasoko eKilwa eTanzania. Lo muthi ke uzokusiza, uzowusebenzisa ngale ndlela engizokutshela ngayo wena osowunayo. Sivula izinto zakhe zavalwa. Zivalwa vele sowuphila ngoba kwakubonakala ukuthi uyeza. Kunomuntu owavalwa njengabonakala ngoba khona umuntu owamdelela wakuvala ngoba vele wena umuntu okuvala. Igama lami ngudokotela unomasheshisa. Ngitholakala eThekwini. Ngifuna ukusiza wena okade uthola amathenda namhlanje awusawathola amathenda. Ngifuna ukusiza wena okade kugcwala ebandleni lakho, ibandla lakho liwile manje. Ngikhuluma nawe mina uthi ngahamba ngaye eNigeria, abantu bayafa ekhaya. Imali ayisekho manje. Mina ngifuna ukukhuluma nabantu akade bethwasa, angingeni umuntu esigodlweni. Ngifuna ukukhuluma nawe wena uthi nebusiness. Igama nje uthi business ngoba abantu abathengi. Ngikhuluma nomuntu ogembulayo la. Udokotela lo mashesi ngikuphathele nayi inguve yabahadi. Muthe nguhlanganisile lo ulande phansi eTanzania. Ngabuya ngaze upheka ngendlela yakithi. Engisho ukuthi ke umuthi ozosebenza wena uthi mina umuthi awusebenzi kumina. Ngithi testa nayi inguve yabahadi. Uzoletha itestimony. Ngifuna ulethe itestimony in 2 weeks usebenzisile lo muthi. Ikhuluma nawe mina uthi ibhenki lakho alisangeni lutho. Igama lami ngudokotela unomasheshisa. Inamba yami ithi 072 72 96 305 031 1000 911. Dokotela lo uNkulunkulu akubusise ekhaya. Siyabonga. Siyabingelela. Abingelela Babu Dokotela, Babu Sizwe, Babu Jabulile uvala olohluphile, muhlo ngathi khehla lomlungu. Ngicela phela nginikhumbuze ukuthi sinabantu abadistributela imithi. Ukuthi khona into esishilo la ufuna ukuyi-order ungakwazi ukuyi-order eBalito sinawo baba uNgcobo ukhona inamba yakhe ozokwazi ukumthola ithi 061 538 2925 yena ukuthi khona into esitheme esisho la wathi uyafuna sikodela yona then sizokwazi ukuthumelela eGoli sinayo umama uBosi Mncwabe inamba yakhe ithi 066 254 0452 and then msezothi ke eMpumalanga province sinayo umuntu onakhona futhi osilekelelayo. Kama lakho sakhe inamba yakhe ithi 076 764 9279 076 764 9279. Namhlanje itopic yethu ithi Isibuko-garlic. Isibuko-garlic. Ngifuna ukususa ungabazane, ngifuna ukususa ukunqikaza ngezinto obhekene nazo. Uhleze uassume into eyirong at all times. Indoda yakho imithi ifuna ukubona isafuna ukuvakashela ekhaya ubona abazali, uassume into erong. Umngakho umithi ufuna ukuvakashela ekhaya kubo owenza into ukuthi uassume into erong. Uma ufona ucinga ingalibamba indoda yakho uthi yini ubusenzani kade ngifona. Always ubusenzani kade ngifona ngathi khonto kade yenza. Ngifuna lento njalo nalomuntu lokho efika kwakho usuzwa msoyazi njalo ekseni ngesonto uzalana khona into ayenzayo lo muntu. Lento kufuna ukuthi sinisize kuyona ngoba size sisebenzisa abantu abazohlolela. Abantu abahlolayo ngiyabathanda mina. Most of the time bahamba ngosayini njengescape. Bayahamba nawe ukuthi wena ufuna ukuthi bathini bese bekutshele lento ovena ufuna ukuyizwa. Kanti kunezinye izinto nathi sizinyanga esikwazi ukuthi sikwenzele zona sizibiza ukuthi self introspection. Zibonele nawe enza izinto asikwenzisa izinto ozokwazi ukuthi uzibonele wena ukuthi yini le ekhathazelele ekhaya. Uyazi size sibe ngoba uma uyenze kahle yabona ngeke ngayenza lento le isibuko sibiza ukuthi isibuko. Ngasenza lesibuko lesikilindele ukuthi mina sizongivezela ezami inkinga. Sangivezela inkinga zomnganami okade enze umsebenzi wokubuyisa umkakhe.
umngane wami unesithembu imbuzi ayihlaba zaba u2 ngamfonela kwathiwa ngimtshele ukuthi embuzini eziwu2 kunembuzi befuze iphume kamamdala ayizange iphume kufuze ukuthi alungise lo mbuzo ngoba if engayilungisa umsebenzi wakhe uzophela ngamfonela ngamtshela ngathi hawu wemkhulu lana kufike labantu laba ngitshela ukuthi kade wenza umsebenzi kamamncane imbuzi kamamkhulu yaphuma yini uthi cha ngithi bayayifuna ke lo mbuzi kunembuzi efuza ukuthi iphume engisho ukuthi lento ima isiyembula ayembuli into obuyicabanga but yona iba beyond your imagination yonke into kade uyicabanga ibe eceleni imbulele lento wena ufuna ukuthi uyibone imbulele wena lento wena usukufuna ukuthi uyibone lana sithi isibuko lana uma kwakhiwa isibuko most of the time unikwa umuthi ozowuphuza uma ulala lesibuko ke engikunika sona ngisakha ngogarlic ayikho into ozoyiphuza engisho nalabo abakunika into ozoyiphuza abekho wrong indlela abathwasise ngayo bona but ayikho into ozoyiphuza njengoba sithi amazwe siwahamba kabili okunye kuyasiza njengokuthi kade ngangise eMombasa ezinye izinto esesihambelayo siyawuthola umuthi but mase sifunde neminye imithi laphana ke lekengelena ke eseMombasa sibiza ukuthi amashangana ke thina amaZulu isebenzisa ugarlic imisisebenzisa nalomuthi lengizokunika wona manje lo muthi lona ugeza ngawo izinsuku ezintathu ngizwe kahle ukuthi ngidinga lento lokufaka umunwe ekhaleni ngikhuluma nawe ngijwayela kabi uthathe nje kanjalo uzothi ukhuluma nawe lokufaka umunwe ekhaleni enza nje nakhe thatha lo muthi engizokunika wona kuthiwa isibuko geza ngaso isibuko izinsuku ezintathu ngesikhathi ugeza ngesibuko ngizocela ke kumakoti ukuthi akakubekezelele ungaleqi iziko yabo thina singamaZulu ulimi lethu ufuna buye siqiniso ba kunengane ezibuka laba channel ungaleqi iziko yabo ugeza ngalomuthi ungakhuluma lutho futhi ugeze nje mase usuqedile ungithathele ugarlic ukhiphe iqhuze elilodwa bathi 1 garlic clove ulibhekise ngakuwena uthi kusukela namhlanje ukhuluma nethongo lakho ukhuluma noNkulunkulu wakho leyo nto belief system yakho okhona uma ukhuluma noAllah wakho ukhuluma nalo baba nje umjwayele ukukhuluma naye uzokhuluma naye uma usuthatha imarking pen ucofoza ngapha ucreate amehlo uthi kusukela manje emdalo wezonomhlaba uma okusemfihlakelweni kumele uthi ngikubone ngiyacela ukuthi njengoba ngizobe ngilele phezulu kwalomuthi lo ngicela ungitshengise uzokhuluma futhi ethongeni la ukuthi ninelele phansi ukuthi lo mhlaba ngiyacela ukuthi into eyenzeka la phakathi kwalomuzweni ngiyacela ukuthi namhlanje ningibulele uma kumele ukuthi ngiyibone lo garlic lo kade ugeza lapha ubufaka 3 days ubugeza la iqhuzu lakho nobulifaka gezele system isebenze iconnect uyawuthatha lo garlic usocamela kuona insuku ezu3 kuphela emva lokho ukhiphe lento isizoconnecta kuwena ke right through uzolala nje ku1 2 3 ukuthi ukutshengisa noma ukutshengisa ungazikhathazi emva lokho ukhipha uso right uma ungakwazi ukuthi uextend u7 days manje inkinga phela nangu lo muntu ufuna uqilazwe yabo kanti manje usovala ugarlic 3 days nje uso right bonke umuntu uhleli wedwa ucamela kuona 7 days njengoba uhlala nje hostel ucamela ke 7 days njengoba uhleli lapha ejele uyakwazi ukufaka izinto but ufuna ukubona ekhaya ukuthi kwenzekani ufuna ukubona njengoba uhleli ejele yini enzeka ekhaya uzobatshela ukuthi abakulethele umuntu kaBabu Dokotela ulungisa 1500 abalethele umuntu nogarlic uwenze ugeze ngawo umusu usocamela kuona yabo umusu usocamela kuona ke insuku ezu7 yabo ayikho into wena ongekuzuyibona ngoba kunabantu abahamba noBabu Dokotela ngilo ngithi mina awondoda kaNkuluNkulu awonto yonceko kade ngithi nceko amasemba ngimenza isiphuphuko yonke lento ufuna ayibone ngoba sesihambe kakhulu nabantu same people bas backstep ngalondlela ngikhipha isibuku ngamabomu ulungisa 1500 ukufonela nabade kunika zona zama distributors bazokuthumela labantu abafonela abazona inyanga bazokuthumelela wena uma ufika umuthi into yenzayo uthatha iqhuzu la garlic uliphonsa lapha phakathi uthatha lo muthi uthela wonke uyageza kanjalo ukuthi ugeza lokho kukwena zonke nogezile noma ugezela eshaweni kuyiblock ishawa yakho anginamsebenzi mina uzobiza uplumber umkhokhele wena
yaba kunamsebenzi mina engisho ukuthi ke lana ubaba Dokotela ukhuluma ngesibuko sokuzibonela wena ukuthi yini eyenzekayo kulo yamusi. Siyabonga. Siyabingelela lo bingelela udokotela unomasheshisi washeshisa impilo yendoda ingenamali wasekuseni nemali. Hawu noshishilizela umcebo ngobumnyama phansi eTanzania eMasoko eKilwa. Usibhakasa Mandiya siyababa singikhumbuza uBrian. Sikhiphisa ngesizwe. Sanibonani namhlanje ngizokhuluma nabantu abathi mina sengiwusebenzisile umuthi. Kodwa ngiwubona umahluko. Angazi noma umuthi uyangisebenzela, omunye uthi mina ngithwasile, kodwa still izinto zami zisafasa. Omunye uthi mina sengize ngembulwa ngisho ingubo, sengibuye emanzini nabafundisi abadumile nezinyanga ezidumile ziyongigeza, kodwa still angiboni umahluko, angisazi ngenze njani. Impendulo ithi thola inguve yabahadi. Umuthi engulande eMasoko eKilwa eTanzania. Lo muthi ke uzokusiza, uzowusebenzisa ngalendlela engizokutshela ngayo wena osowunayo. Sivula izinto zakhe ezavalwa. Zivalwa vele sowuphila ngoba kwakubonakala ukuthi uyeza. Kunomuntu owavalwa njengabonakala ngoba khona umuntu owamdelela wakuvala ngoba vele wena umuntu okuvala. Igama lami ngudokotela unomasheshisa. Ngitholakala eThekwini. Ngifuna ukusiza wena okade uthola amathenda namhlanje awusawathola amathenda. Ngifuna ukusiza wena okade kugcwala ebandleni lakho, ibandla lakho liwile manje. Ngikhuluma nawe mina uthi ngahamba ngaye eNigeria, abantu bayafa ekhaya. Imali ayisekho manje. Mina ngifuna ukukhuluma nabantu akade bethwasa, akungeni umuntu esigodlweni. Ngifuna ukukhuluma nawe wena uthi nebusiness. Igama nje uthi business ngoba abantu abathengi. Ngikhuluma nomuntu ogembulayo la. Udokotela lo mashisi ngikuphathele nayi inguve yabahadi. Muthe nguhlanganisile lo ulande phansi eTanzania. Ngabuya ngazowupheka ngendlela yakithi. Engisho ukuthi ke umuthi ozosebenza wena uthi mina umuthi awusebenzi kumina. Ngithi testa nayi inguve yabahadi. Uzoletha i-testimony. Ngifuna ulethe i-testimony in 2 weeks usebenzisile lo muthi. Ikhuluma nawe mina uthi ibhenki lakho alisangeni lutho. Igama lami ngudokotela unomasheshisa. Inamba yami ithi 072 72 96 305 031 1000 911. Dokotela uNoyolo, uNkulunkulu akubusise ekhaya. Siyabonga.